Right. Ngifuna uqaphelisise le esiphuma kuyo nale. Le esiphuma kuyo besakhi angle phezulu i-90 degrees. Ngoba i-circle yethu besiyinqamule phakathi ngediameter. Kodwa manje i-circle yethu asiyinqamuli nakhe yana e-center but yona siyinqamulile phakathi nendawo siyinqamule eceleni. Angithi yabona lapha. So this is a chord now. Before it was a diameter because lower line ubudlula e-center. But lo line awusedlula e-center manje udlula ngezansi noma ngenhla noma eceleni noma kuphi kwe-center. Therefore it is a chord. I-theorem ke mangabe uzoyifunda ngamagama ayaphelele athi angles subtended. Ukuthi subtend kusho ukuthi ama angles akhele phezulu kwale foundation. Angithi uyayizwa lona? Angles subtended by this line on the same side of this line. Wonke ama angle akhele kulo line lo as a foundation. Kodwa awabe esayidini elilodwa. Na uyabona ke wonke ngaphezulu ayikho engaphezulu enye ibe ngezansi. Angithi yabona lona. Thiwa ke angles subtended by the same chord on the same segment of the circle, right? On the same segment of the circle, those angles are equal. Okwethu ke sifuna ukuprova ngempela ukuthi ba equal na. Angithi uyayizwa indaba la isuka khona. Ba equal na. Asiqale ke sineyimishe umuzi wethu. Sesiyawuname K L M N. Okusho ukuthi laba thina ukuthiwa asibacinge kahle kuthiwa asicinge u-angle L ukuthi uyalingana no-angle M. Angithi ayibona leyo nto. U-angle L ukuthi uyalingana no-angle M. But njengamanje ngibanikeza amaganyana amancane oku-A kanye no-B. Are you with me? Nansi ke ngicabanga ukuthi uyayibona lento lokhu ngiyiphinde njalo. Ikhombisa ukubaluleka kwayo. Ibalulekile ke injalo. Ngicela siyenzeke manje. Mase siyenza manje nansi into ezokwenzeka. Sichuma i-center to the vertex. I-center to the vertex. I-center to the vertex. Kubalulekile ukuthi mase siyixhumile i-center to the vertex bese negama le-center siyayenza i-center O. Right? It's center O. Ma uyibuka lento ngicela ke manje ukuyicozula. Uyayizwa leyo nto? Ngicela ukuyicozula ngiyenze khona uzobona ukuthi ubusuyenzile kodwa manje isifuna ukukufihlela izinto ezithile. Awubuke lengxenye yo line oblue le kanye no red. Yile nto engizokudwebela yona la eceleni. Nanku line wami oblue right. Nanku ulayini wami o red right. Nanku ulayini wami onjani o orange. Ngicabanga ukuthi lento engikhombise yona lapha ya uyayibona la. Khohlwa ilo line omnyama lo. Right? Uma ngisula lo line omnyama into ezosala yileya ya.
sase sithi khumbula ke ukuthi i-circle njalo lene la angisho sathi i-center leyana angisho athi yabona so sewuyiprovile wena i-theorem ethi an angle at the center is twice the angle at the circumference. Angithi usukufundile lokho. An angle subtended nakya. An angle at the center is twice the angle at the circumference. Lo line wenza i-angle e-center uphinde wenze i-angle lapha kwi-circumference nakya ikhona esiqale ngakho nakya ngita ngikhombisa khona eceleni. Ayi siyayibona leyo nto. Uma ke ngempela uyibona lento engikutshela yona kusho ukuthi sesizokwenza ke in this case sesizothi angle KON angle KON le the-angle esikhuluma ngayo is equals to twice the angle at B, but u-B wethu siyawazi ukuthi umele bani u-M. Hayi siyayibona leyo nto. Sesiyabhala ke isizathu sokuthi yindaba sisho lento. Isizathu sokuthi sithi angle at the center is equal to twice at the circumference is a center, right? Is a center chord, is a center chord theorem. The center chord theorem ngoba i-chord le eyenza i-angle e-center kanye na kwi-circumference. Siphinde senze enye elandelayo. Kusho ukuthi njengoba kade sibhekele, right? Sesibheka ngapha manje. Sizophinde sithi wona futhi u-KOM. KON is equals to twice angle at A. Twice angle at A. Ngoba nale yenza e-center iphindiwe yenza lapha ya. Angithi siyayibona leyo nto engiyichazayo. So, uno equation 1 no equation 2. So, siyabhala ukuthi equation 1 minus equation 2. Sesiyabhala lo minus lo into eyodwa lo x minus x KON minus KON is 0 equals to 2a lo minus 2b lower ya common factor 2 into a minus b is equal to 0. Divide by 2 a minus b is equals to 0. Then a is equals to b maya ngaphesheya is b. Nansi lento okuthiwa siyikhombisa ukuthi u-a uyalingana no-b which is L equal to M. Angikunikeze summary futhi once again. Ngithi kuwena le theorem le esiyibiza ngo number 3 la ithi angles kusho ukuthi ayodwa maningi. Angles on the same segment are equal. Ngenye indlela i-theorem mayisihlangene ithi angles whose base are or whose base is the same chord. Ama angles akhele kwi foundation eyodwa. Kwicala elilodwa. Ngisho ngabe kuthiwa mangaki wona ayohlale enjani elingayo. Okusho ukuthi siyothi mangabe uhamba ubona lento kodwa ikunikeza ama angles amabili afanayo ngaphesheya
hayi enye ibe ngaphesheya enye ibe nganeno, womabila wabe ngaphesheya womathatha wabe ngaphesheya, ayohlala njalo efana. Sase sithi ke i-center ixhume kuma vertices bese uba ne-angle. The same chord is making an angle at the center, the same chord is making an angle at the circumference. Having proved that this one is twice that, this one is twice that, which is this and that. This and that, sorry, which is this and that. Subtracting, law subtract law is 0. Law subtract law is this, and the common factor, and A is equal to B. Then that gives you L equals to M. Right. Nansi ke into kufanele sikhumbule manje. Fanele sikhumbule ama-theorem esiwenzile ngoba ayaqala manje ayathungelana akha into eyodwa. Khona siqeda kuyenza njengamanje ethi ama-angles on the same segment are equal. Okusho ukuthi ama-angles akhiwe ichord eyodwa ngaphesheya wonke ayalingana. Uma ngabe kunjalo ke sizomove from that because lokho sesiprovile lokho. Bese sithatha ilokhuzana irula lethu sidwebe umuqa noma ulayini ozobisector noma ozodivide i-circle yethu. Lo line lo udlula e-center nanku. Udlula e-center. And ma udlula e-center lo layini siwazi ngokuthi i-diameter. Bese la ophelela khona siyahamba siyawuxhuma, siwuxhuma ne-vertex ekhona eduze kwalapho ezosebenzela ileya ya. Bese ke sibuyela emuva la engiqhamuka khona ukuthi ama-angles esesiprovile, ama-angles akhiwa i-foundation yawo okuyichord eyodwa le. Wonke esesayidini elilodwa ayalingana, nanka wonke asesayidini elilodwa ayalingana ngoba i-foundation yilo. Okusho ukuthi lema ku A2 naleya ya lapha phezulu izoba u-A2 ngoba sesikuprovile lokho. Angithi yabo? Kodwa thina kuthiwa siprove ukuthi u-A2 ulingana no-A1 ngoba leo theorem ithi an angle between a tangent and a chord is equals to one other angle or any other angle made by that chord on the alternating segment. Okusho ukuthi le iyolingana ne-angle noma ama-angle akhiwe yilo ngaphesheya. Ayithi siyayizwa lonto. Kanti thina siqeda ukusho ukuthi i-chord, kanti la sesikhuluma nge-tangent, between a tangent and a chord. Kanti eqaleni bekuyi-chord nje yodwa, making noma ngabe kuthiwa mangaki ngaphesheya ayalingana wona. That is why siwamaka ngokufana A2, right? Asibukeke le ndaba. Uma lo line wethu lo kuyi-diameter, kusho ukuthi le angle yethu le iu-90, yonke leyana iu-90 because sesiyiprovile vele an angle at the semicircle is 90 degrees. Eyakhiwa i-diameter on one side. Ayithi yabona? On one side eyakhiwa i-diameter kwi-circumference iu-90 degrees. Bese la sesiyidividile le. Uma sesiyidividile siyinamisheke. Le sizoyibiza u-C1, le siyibize u-C2. Angikhathali ke nawe ungayiqambela noma ingani. Asibuye size kule triangle siyiname siyiqede. Sithi la upoint K wethu, uJ wethu, uL wethu, uM wethu. Right? Asiqaleke sisebenze njengamanje. Kule triangle enoline obovu KLM kule ndawo le sesiyabhala in KLM yini eyenzakalayo lapha.
uma sithatha u-angle A2 lo suhlanganisa nalo plus C1 plus lo u-M, right? Angithi u-M wethu siyawubona yiwo wonke lo waya esithe ubani u-90 degrees. So the three angles of a triangle equals to 180 degrees, which is the sum of angles of a triangle. Bese kusala u-A2 plus C1 ngoba lo mawusa ngale uzosalelwa ubani u-90 degrees, right? And we call this one is our equation 1. Bese sizala a line drawn from the center to a point of to a tangent at the point of contact is perpendicular to. Mangabe ke isho kanjalo i-theorem ithi radius is perpendicular to the tangent at a point of contact. Mayisho ke lo perpendicular isuka ichaza ukuthi nala u90. Wakhiwa ubani ke lo 90? U-C1 plus A1. Wakhiwa u-C1 plus A1. So u-C1 manguhlanganisa no A1 lokhu kumnikeza bani u90 degrees. Sesiyayibhala ke isizathu sala lokhu ngoba qhamuke kulesi yasizathu la isizathu sala yini? It's a radius tan theorem. It's a radius tangent theorem. This makes our equation 2. Ake sidile nalama equations omabili sibone ukuthi asinikeza ini. Law minus law, it's A2 minus C1. Law minus law plus C1 minus A1 is equal to 0. Law nalo bahambe. Law equation 1 minus law. A2 minus C1. C1 minus A1. Answer 1. 90 minus 90 is not. So uC bobabili bayahamba sisale no A2 minus A1 equals to 0. Bese siya transpose kodwa ke la. So A2 is equals to A1. A2 is equals to A1. So A2 elingana no A1 kushuthi lo A2 evele elingana nalo A2 uyalingana nalo A1. There is our proof. Ngisho ngabe kuthiwa ke asenze ka B neka B izofana. Eka B izoma kanje. Sesiuprovile uA1 ukuthi uyafana no A2, uyalingana no A2. Sekuthiwa ke manje asiprove ukuthi uB1 no B2. Angithi siyayibona leyo. uB1 no B2. Uma siprove uB1 no B2 sesiyashintsha ke. Konke la siyakushintsha lokho ngoba manje sesiprove uB1. Sifuna ukubona ukuthi an angle between a tangent and a chord iyolingana yini ne-angle eyakhiwa ileyo chord ngaphesheya laphaya. Sifuna ukubona lokho. Sesiyahamba ke siyaphuthuma khona. Masifika khona siya lapha phezulu siphinde sijoyine lawa ma vertex lawa ya. Uma sesiwajoyinile lama vertex la ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi ichord ile kodwa kuna le angle eyenziwa ile chord lapha ya
iphindiwe yenza laphaya ebese sikuprovile ukuthi angles subtended supported by the same chord on the same side are equal. Kusho ukuthi lo maku B2 nalo waya uB2. Athi ayibona indaba. Bese siphinda futhi nakhona sizothi a line drawn from the center to a tangent at a point of contact. A radius is perpendicular to the tangent at a point of contact. Kusho ukuthi nala u90 degrees la. Sesiyahamba ke siyasebenza. Sesithi kwi triangle KLJ or KJL. In triangle KJL. Nakho kwenzeka la. Okwenzeka la uB2 lo omncane lapha. So uhlanganisa no C2 lola lo phisola kanye nalo lo ngoba wakhiwe idiameter u90 lapha yana. So which means plus 90 degrees is equals to 180 degrees. Sum of angles of a triangle. So B2 plus C2 is equals to 180 minus 90 is 90 degrees. This is our equation 1. Right? So siqedileke lokho ama angles ale triangle. Kodwa ke ngifuna sibukele yonke le esithe u90 yakhiwe ile portion nale portion, which means our C2 plus B1 is also equal to 90 degrees. And isizathu salokho, it's a radius tan theorem. It's a radius tan theorem. Says it equation 1 and equation 2. Siyabasusa futhi once again. B2 plus C2 lokho ngoba kulingana no90 kokubili siyakususa. B2 okay, asikususe kanje. B2 minus C2. B2 minus C2. C2 minus plus C2 minus B1 is equal to 90 minus 90, 0. So C2 uyahamba sisale no B2 minus B1 equals to 0. Then B1 is equals to B2. Nampu ku B1 wethu uyalingana no B2 ngoba lo B2 uyalingana nalo waya. Lo mawulingana nalo kanti lo awulingana nalo waya kusho ukuthi lalo uyalingana nalo. So sikhombise ngazo zonke indlela. Asiyifundeke itheorem kahle si understand. Ithi an angle which is between a tangent and a chord le noma le. An angle between a tangent and a chord le noma le will be equal to an angle supported by this chord on the alternating segment. Kusho ukuthi le iyolingana neyakhiwe ile. Nansi ke yakhiwe ile. Nansiya okanye nansiya. Eyakhiwe ilo nansiya okanye nansiya. Athi yabo? So lo uyolingana nalo waya okanye lo waya. Lo uyolingana nalo waya okanye lo waya. Do you see that? It is between a tangent and a chord is equals to an angle supported by the same chord on the alternating segment. That was our theorem number 4. Manje sesizokwenza tangents. Tangent. Tangents. Right, asibuke enye theorem. This one is theorem number 5. Njalo ngithe okhumbula ukuthi umubuzwa wena awuzwa kuthiwa prove theorem number 5 because anything can be number 5. Kodwa kuye kuthiwe prove bese kushiwo theorem. Tangents
from a common point are equal. Tangents from a common point. 1. Njengo grade 12 fanele wazi ukuthi tangent yini. I-tangent uline odwetshwayo odlula ngaphandle kwe-circle bese uyalithinta somewhere. Ulithinta kanye. I-tangent uline odwetshwa ngaphandle kwe-circle odlula ngaphandle kodwa lona uyalithinta kanye. So this is the point of contact and this is the point of contact of this tangent and of the tangent. And they, lama tangent omabili, asuka, aqhamuka, aqala endaweni eyodwa. Kuthiwa ke njengoba beqala endaweni eyodwa, beya eindaweni ezehlukene kwi-circle. Uma bekuwabantu, beqala la ugijima, omunye eMaritzburg, omunye okay, ake ngithi usuka kuphi? Usuka eThekwini ePotchefstroom, usuka eThekwini eMaritzburg. Uyayibona le? Usuka eThekwini ePotchefstroom, usuka eThekwini eMaritzburg. Kuthiwa mabeqala endaweni eyodwa eThekwini behamba ngespeed esifanayo. Lolu hambo lolu liyobathatha ama-kilometers nesikhathi esifanayo bobabili. Ngizama ukwenza isibonelo esibonakalayo. But not necessarily ukuthi kuyoba kanjalo. Kodwa lo line the distance bayalingana. Uyayizwa lento engiyisho. Usukuzwileke lokho okushiwo itheorem. Esekufanele ukwenzeke nokwazi wena ukuthi you always join the points. Nansi center yami ngoba ayijoyiniwe sengiyayijoyina epointini lami lokuqala. Leli point leli mangabe ngiyijoyina kulo ngiyayifihla ngoba ibivele inganikeziwe kimi. Uline mawufihla uwenza ube dotted. And mawubuka lo line ke it's a radius. Ngicabanga ukuthi uyakubona lokho, it is a radius. Ngiphinde ngiyojoyina enye futhi nayo it's a radius. Ngoba ubungenikeziwe kimi ngwenza ube dotted ngiyawufihla. So bobabili ke labo line ama radius kusho ukuthi lo makuyi radius nalo kuyi radius yesondo elilodwa. Ilento ngiyithi mangichaza ngesondo ngithi ama spokes ipoki ebhayisikilini. Khona lezi incingwane ezincane eziningi esondweni. Akukaze kube khona olude olunye ngesikhathi lulufishane. Cha ziyalingana zonke. That is why lo line nalo line siba indicator ngendlela efanayo okuchaza ukuthi banjani bayalingana. Siphinde sijoyine amanye ama vertex. Sijoyine u-O no P. Sijoyine u-O no P. Ngoba naye ubengekho sizomfihla. Simfihla ngokwenza a dotted line. OP. Sesimfihlile. Immediately senza leyanto. Sekunezinto kufanele uyibone njengamanje. Kune triangle engenhla ne triangle engezansi. Triangle engenhla u-OQP. Engezansi u-ORP. Anje bona ile part kanye nale part. Uyayizwa lento engisho. Kanti lo line uyalingana nalo line. Kanti labo line bobabili bayini bona ba ama radius. Siqhubeke nenye theorem. Theorem ethi a radius is always perpendicular to a tangent. A radius is always perpendicular to a tangent. But I know meguphi at the point of contact la i-circle ihlangana khona ne-tangent. I-radius khona iyokwakha i-angle ewubani ewu-90 degrees. Siyayizwa leyo nto. So into isiphumela lapha ke manje
sekuphume ama-polygons. A polygon is a figure enamasayidi alinganayo. Kodwa la awalingana amasayidi, which means sinama triangle awu2 okufanele siwacomparishe njengo grade 12 ngalezi yazathu esafundiswa zona kwa grade 10 ezithi the two figures can be compared and be found. Izinto ezimbili ungayiqhathanisa uyithole zifana ngokuthi zibe nama angles amathathu zombili afanayo, zibe nama side amathathu zombili afanayo, zibe nama side amabili kanye ne-angle between them ngokufanayo, zibe no 90 degrees hypotenuse and the side. Uma ubuka ke la njoba right, ngithi ke kuwena bese sivele siwafundile amanye ama theorem, but njengamanje ngifuna singene kwi theorem ekhuluma ngama tangents amabili asuka endaweni eyodwa. Indawo eyodwa u-p, kodwa ku-p siza ku-r, ku-p size ku-q. So womabili lama lines lawa awalinqamuli i-circle but adlula ngaphandle ayalithinta. Therefore kubalulekile as grade 12 ukuthi understand ukuthi tangent yini. It touches at one point. Njengoba ubona indicatile la, it touches at one point. Njengoba ubona indicatile la, it touches at one point. And for every circle kusuke kukhona i-center, then okwethu kube sekuwukuthi sijoyine ama point wonke kuqhamuka ama figures. Sesiwajoyinileke u-O no Q no O no R no O no P kwase qhamuka ama figures. Kune-figure, kunesithombe esingenhla, kunesithombe esingezansi. But nansi into enye okufanele uyikhumbuleke. Fanele ukhumbule kune theorem ethi a radius of a circle is always perpendicular to the tangent. A radius of a circle is always perpendicular to the tangent. But kuphi? Perpendicular at the point of contact. Ngeke nje ngithi la ngine circle bese ngiba ne tangent, right? Ngibe ne circle bese ngiba ne tangent bese so njengoba sengishilo ke ukuthi I radius iba perpendicular to the tangent, right? Kodwa lobo bu perpendicular benzeka lo 90 degrees wakheka la I tangent ithinta khona ini I circle ne radius mayithinte khona. So kwase kuvela ke ama figures awu2, right? Thina okudingeka masikuthole la ukuthi labo line abasuka endaweni eyodwa abama tangent njengoba bethinta I circle yethu eindaweni ezimile ezehlukene bayalingana. Ayithi siyibona lona. So ke ngitheke kuwena ke fanele ukukhumbula umsebenzi wa grade 10 nowa grade 11 ngoba nawo uyakulekelela kakhulu mangabe usuwenza ama riders iwona ama theorems usuapprove I statement ezithile and so on and so on. Ma uyigcinile leyo information kukhona ke lento esake sayenza kwa grade 10 esasiyibiza ngokuthi I-congruency. Okay, masikhuluma nge-congruent, ngezinto ezi-congruent sisuke sithi lezo zinto ezi-congruent ziyafana, right? In all respect ziyafana in all respect. Bese kuba khona ezi-similar. Similar zibukeka ifana kanti u-congruent ziyafana. Similar zibukeka ifana but kungenzeka ingalingani. Congruent ziyafana ziyalingana.
Okay, asibukeke nala nansi enye nala nansi enye sesizokhuluma ukuthi kuphi la isikhuluma khona. Thina la into esizoyenza kunalento njalo ehlala ikhona okuthiwa i-statement sezinto esiyishoyo kanye nama reasons ukuthi why do we say so, sikushiso yini lokho, bese siyasho ukuthi sikhuluma kuphi nakuphi. These are triangles. In triangles, right, sesiyayibhala ke OQP and ASB triangle ORP. These are two triangles esikhuluma ngaphansi kwawo, right? Sizosho kokula okufana nokula, sisho okula okufana nokula. Kufanele kumithe lawa ama requirement econgruence kwa grade 10. Sesiyenza siyabona ukuthi la ngaphezulu u-angle Q lo uyalingana no-angle R lapha ngezansi, angle R bobabili balingana no-90 degrees, right? Ngoba vele i-radius is perpendicular to. Anti yayibona leyo. Singabhala ke sithi ke la i-reason yethu eyenza ukuthi sithi laba bobabili bayalingana futhi bawo 90 degrees. Sithi radius perpendicular to a tangent at a point of contact. At a point of contact, right? Perpendicular at the point of contact. Or mawuzobhala ukufinqa, it's a radius tangent theorem. It's a radius tangent theorem. Okay? O sikutole ngapha sakuthola ngapha. Okunye sikuthola ngapha ulayini lo OQ olingana no layini OR ngali. Lo layini lo uyalingana nalo layini. Yini izathu sithi labo layini bayalingana na? Ngoba bobabili labo layini banjani? Amaradi I. Mayise maningi siwabhala kanje, mayodwa sithi it's a radius. Yini enye esiyithola nga siphinde siyithole nga ifana exactly yilo line OP lo. Masivala la ngezansi siyawubona, masivala ngenhla futhi siyawubona. Therefore OP ukhona ndawo zombili. Sithinike sithi it's a common line. It's common line. Okanye angithi uyawubona ukuthi uline OP u-opposite angle e90, uline OP u-opposite angle e90, kusho ukuthi kahle kahle ama-right angle triangle lawa. U-OP ke also can be called hypotenuse, right? Because the hypotenuse is side elibuki angle e90, is side elibuki angle e90. Therefore, the two triangles, right? The two triangles are congruent. Nanko ke lo congruent ubhalwa kanje ngesymbol. The two triangle 1 and triangle 2. Then ke bese ubhala isizathu sokuthi why do you say they are congruent? Ngitheke kuwena u-congruent usho the same, is it? But kufanele uthole izathu eziwu3, 1 2 3 ngapha, 1 2 3 ngale. Konke kokunye sekuyozenzakalela khona. Asibuke ukuthi yini esiyitholile. Sithole i-hypotenuse nansi. Sazothola i-radius is a side.
kanye no 90 degrees. Uzokhumbula ke lapha kwa grade 10 kwakuthiwa hypotenuse 90 degrees and the side. Ukuthi ke kodwa ukubeke kanje does not disqualify you from ekuthini lento i-correct. Bese ke uyaconclude ke ngoba usuyitholile lezi zathu ezintathu ezithi le triangle iyefana nale triangle, bese uyaconclude ke ngokuthi ebenikade nikufuna ke kuyikhona, which is PQ is equals to PR. Right. So nanso ke answer nansi yaphezulu lapha nento kade beyifuna. Angiyisummarize ke nale. Uma kukhulunywa ngama tangent amabili asuka endaweni eyodwa eya kwi circle eindaweni ezimbili ezahlukene, ama tangent oline abathinta i circle kanye endaweni eyodwa, bese ujoyina wonke amanye ama points so that you will have ifigure kuzoqhamuka izithombe ezithile. Mangijoyina i center la okuthinta khona i tangent, that's a radius. La okuthinta khona i tangent, that's a radius. Ngoba ke ama radius ngize ngabalinganisa ngezibhox zebhayisikili, ayikwazi enye kwamfishane enye ibe yinde, ayalingana. So these are the radius. Le angle where the radius touches the tangent at a point is 90. At a point is 90. And this one is a side that leli the opposite to 90, the opposite to 90 libizwa ngehypotenuse in a right angle triangle. Therefore lezo zathu zontathu ke zenza ukuthi usho ukuthi lo ngapha uyafana nalo ngapha, kusho ukuthi konke kokunye ikuphi lokho kunye, lo line uyolingana nalo line, le angle iyolingana nale angle, le angle iyolingana konke okunye. Okay, so this is what we do mangabe siprova i-tangent noma ama-tangent amabili asuka endaweni eyodwa ephikelele kwi-circle endaweni ezimbili ezingafa. Right, ake sibuke nansi enye theorem ke. I-theorem ithi opposite angles in a cyclic quad add up to 180. Asiqale sichaze iconcept iqala. Opposite kusho ukuthini? Masikhuluma ngezinto ezi-opposite sikhuluma ngezinto ezibhekene. Izinto ezibhekene njengoba uthisha emiphambili ubuka nina nihlele eklasini nibuka uthisha nibhekene. Izinto ke ezi-opposite zinjalo. Right? Opposite angles. Ake sibukeke ilokhuzana ama angles abhekene. Yabona mangikhuluma ngama angles abhekene, le ikhamselele zibhekene. Kanti le iflathelele. Anti siyayibona le nto. La kuflathelene bashayisana ngemhlane, la babhekene face to face. Right, uma sesikwazi ke ukuba opposite ukuthi abantu ababhekene face to face, imaphi lama angle abhekene face to face, nansi ibhekele, nansi ibhekele. Ungaprova noma ikuphi, awukhombisi konke, ungakhombisa lokho busuthi wena ngenxa yokuthi lokhu kwenzakele, lokho kusho ukuthi nalokhu kuyokwenzakala. Ngalokho kunoma isiphe esinye isithombe noma ngabe sidwetshwe sancipha sasikhulu satsheka kangakanani, kodwa engikwaziyo nje ababhekene mangibahlanganisa bayonginikeza 180, because ilokho istatement esikushoyo, ilokho itheorem ekushoyo ithi opposite angles in a cyclic quad add up to 180. Asichaze enye concept. Cyclic, yayibona isondo lebhayisikili, yayibona isondo lebhayisikili, cyclic, ayithi yayibona isondo lebhayisikili, kodwa lapha ke kuthiwa cyclic quad. Okay, asibuyele kancane emuva ngesikhathi sibuka ama figures. Sathi kukhona a line
sathi kukhona a triangle is a figure but with 3 because tri. Bese bakhona a quad. A quad is a figure but with 4. So mawubuka la A B C D isithombe lesi esingaphakathi othi wena mawudweba isircle lihambe emakhoneni aso. Sithi ke lesi sithombe ngoba sinama side awu4 siyiquad, kodwa ngoba singaphakathi kwecircle sithi ke it's a cyclic quad. So a cyclic quad isithombo yosibona sidwetshwe ngaphakathi kwecircle kodwa sinamakhona awu4. Asiprove ngithe kuwena njalo mawuzoprova hlanganisa ama vertex osuku uzowasebenzisa. Okay, asiprove lokho oqala ke lokho nalokho sengiyawahlanganisa. Ngithema uwahlanganisa necenter and wona ngoba bekuyi-information engekho wenza abe dotted. Sesiyakwenza ke lokho abe dotted ngoba i-information enjani efihliwe. Siphinde siyenze naleyana ibe njani ibe dotted ngoba i-information enjani efihliwe. Kodwa bonke labo dotted baqala kuphi? Kwi-center yethu, and i-center yethu siyibiza ngobani? Ngo-O. Igama nje layo elijwayelekile. Angithi phela uyakhumbula wena ukuthi kwi-Cartesian plane yakho lapha ya e-center i-point lakhona i-0:0. So lo 0 bona lokhu siwusebenzisa bese siwubiza ngo-O. Uqhamuka kahle lapha i-understanding yawo. So that's where things originate. Right. Ake sibuke lapha la. Uyabona yini ukuthi lo line ubukade uqondile kanje? Ngase ngiyasuka mina ngiyawugobisa. Angithi yabona ubukade uyi-straight line. I-straight line sona sinayo i-angle engaphezulu kanti futhi sinayo i-angle engezansi. Angithi yabona leyo nto ukuze kuphume i-circle ephelele yona ewu-360 degrees, an angle around the point. Kusho ukuthi ke noma lo line wethu usugotshisiwe kanje njengoba ubona lapha yana, unayi angle elapha ya, asiqambeka igama sithi A lo, bese futhi sithi unayi angle engapha ngezansi, asiqambeka igama sithi B lo. Sesiyahamba ke siyokwenza lokho. U-A lo, u-B lo. U-A wethu ilona ongaphezulu kanti u-B wethu ilona ongezansi. Siyayibona? Right. Asiqaleke manje sibhale. Asiqale sibhale. Uyabona ke sike saprove thina noma sakhombisa one of the theorems. Ibithini leyo theorem? Ibithi an angle supported at the center is equals to an angle supported at the circumference when it is multiplied by 2. Right? Asibukele na nansi le angle si supporter la center ilingana naleya angle leya esi supporter lapha phezulu kodwa le mayi multiplywe ngo2. Are you with me? Le masi multiply ngo2. Yini le nesikhuluma ngayo sithi ya supporter na? Because eqaleni besikade sibuka i-chord. Manje sabuka i-chord, sibuka i-arc. Nansi arc. Mangisuka la ngihamba njalo ngize ngizofika la. Yawubona lowa half lower yana usupporter
lo la phakathi aphinda supporte lo lapha phezulu. Anti siyayibona leyo nto. Asikwenzeke lokho ngokukhulu ukusheshsha. Sithi uB lo angithi usupportwa ile arc ulingana naleya ya elapha phezulu eUB omkhulu. Ngicela sisebenzise o1 la. Okay? Ngicela sisebenzise o1. Sithi la u1 sithi la u2 bese sibakhipha oA. Ngiyacela ukuthi sisebenzise kanje ngoba sebezoba baningi oB nobani. Bese sithi ke uangle O2 lono la ngezansi O2 lono mnyama ulingana naleya ya elapha phezulu ekuB mawi multiply ngo2. Right? This is your equation 1. Yini isizathu esenza ukuthi usho lokhu wena na? Khumbula lapha yana kune statement and lapha yana kuzoba ne reason ukuthi why do you say that? Right? So nakho ke sesishilo. Sikushiso yini lokhu? Sesiyabhala angle at the center is twice at circumference. Angle at the center is twice that one at the circumference. Manje ke asambe siyoma ngaphezulu ke manje. Asambe siyoma ngaphezulu. Masimi ngaphezulu nangu esesimbuka manje ngoba sesimi ngaphezulu. Sesibuka lo. Uzuzophela la. Masimi ngale yonke leya ya isupport 1 la. Therefore O1 ulingana nale ngoba nayo isupportwa yilowa ya kwi circumference. Therefore it is twice D. Siyayibona indaba. Equation number 2. Yini isizathu na? Sisefana nalesi. Angle at the circumference is twice the angle at the center is twice the angle at the circumference. Are you with me? Elage siba hlanganise. Ngicela siba hlanganise laba. Right? O1 plus O2. O1 plus O2. Le ngihlanganisa nale. Ngoba kufani kuzohlala kunje. Kufane no 2D ngesikhathi nguhlanganisa no 2B. Ngoba nakha kufani. Mawuhlanganisa izinto ezingafani ayiedeki uyibhala phansi njengoba zinjalo. Athi siyayibona indaba. Asibuye size la. It's an angle around the point. How big? Mangihlanganisa u-O1 no O2. U-center 1 no center 2. Sesiyahlanganisa u-center 1 no center 2. Center 1 plus center 2 is equals to 360 degrees. Sesiyabhala ke isizathu salokho. Angles around the point. Angles around the point. Mangihlanganisa ucenter 1 ongaphezulu, ngimhlanganisa no center 2 ongezansi, fanele ngithola u360. Kusho ukuthi lento le nansi iyafana no 360 degrees equals to 2 as a common factor into B plus
D bese ngidivide ngo2 kusale 180 degrees olingana no B manguhlanganisa no D. Nansi yale yanto lapha phezulu. Nansi ya uD manguhlanganisa no B kunginikeza 180. Sewungathi ke similarly nakule kuyokwenzeka kanjalo. Sesiqedile ngiyinikeza isummary yayo. Ngithi ke kule theorem understand lokho. Opposite angles anjani ama opposite angles abhekene. Le ibhekele ngikhombisile ama sign okubhekana. Le yabheka le yaya. Cyclic quad ngakutshela ukuthi quad yini, ngakutshela ukuthi mase siyibiza ngokuthi cyclic isuka ingaphakathi kwecircle uthi mawudweba icircle hambe kumachopho noma emakhoneni. Kuthiwa mawuyihlanganisa ke lezo lawo ma angle uyothola 180. Nakho ke sesidwebile icircle salifaka iquad ngaphakathi icircle yahamba emachosheni. Ngase ngithi thatha icenter khetha nje ukuthi ibaphi laba ababhekene lo ubhekelo. Uma bengikhetha ukuthi lo ubhekelo kusho ukuthi bengizojoyina la ngijoyine la. Ukube bengikhetha ukuthi lo ubhekelo bekuzophuma lokho. Manje ngikhetha ukuthi lo ubhekelo kwaphuma lokho ya ngajoyina lokho. Ayisayizwa la. Ngesikhathi lokho ngikujoyina ngikutshelile ukuthi lower line ngoba udlule center i diameter uqondile. Kodwa le diameter yazi ukuthi ine angle ngaphezulu ne angle ngezansi. Ngalesi sikhathi ngiqala ngiyigobisa ngithi sekuzophuma into enje. Ngaqala nje ngayigobisa kuzophuma into enje efana naleya. Anti yabona bese kuba khona engaphezulu nengezansi. Ayisayibona? Bese kuyona ke ngoba lama angles nawo ase center. Eqaleni besikade siprove ukuthi angles or angles supported or subtended by a chord at the center. Eqaleni besithi yenziwa i-chord. Kodwa manje ayisenziwa i-chord, yenziwa i-arc. Ayisayibona leyo. Angles at the center lama angle yenziwa ile arc le. Iyenza la iphindi yenze lapha ya. So angles at the center is twice the angle at the circumference, subtended by the same arc. Lokhu esikushola subtended by the same arc. Nalokhu mawusume ngaphezulu ukubuka kanje kuyokwenzeka into efanayo. When you begin to have lo nalo as equation, you have eta ak-edek uyakubhala, you have eta ak-edek uyakubhala. Keep it okay. Lo yilo ngehla nalo ngezansi. Angles around the point is 360. So 360 equals to that common factor divide by 2, then this is what you get. Eludinga ukuthi uyenze lapha. Bese gcineni uyabhala ukuthi similarly nalokhu kuyokwenzeka kanje. Kusho ukuthi labo line bamababovu omunye uyobusuye lapha omunye weza ngapha sekuyilaba ababhekene. Ngikhuluma ilanguage efanayo futhi kuyokwenzeka kanjalo. So sesiya kweyokugcina. Ngifuna manje sibuke nansi enye itheorem yokugcina. Right? Ithini yona? Exterior angle of a cyclic quad is equal to the interior opposite. Exterior angle iyodwa is equals to the interior opposite angle iyodwa. Kusho ukuthi iyodwa le ilingana nenye eyodwa. Asichaze ke concept. Exterior ingaphandle. Right? Cyclic quad sesichazile. Interior ingaphakathi. Angazi noma uyayizwa into engiyishoyo. Exterior angle ingaphandle. Interior angle ingaphakathi. Singayenza ke lento noma ikuphi ingane zami, noma ikuphi. Kodwa asibhaleke la. Kuthiwa thina asikhombise engaphandle of a cyclic
nansi le cyclic. I-cyclic phela usakhumbula ngithe isondo elinequad phakathi. Asiyakheke i-angle engaphandle. Ungayakha noma ikuphi. Yes, ungayakha noma ikuphi. Ake sikhethe ukuyakha. Ngiyakha la. Ngiyabona ukuthi nawe futhi uyabona ukuthi la i-angle ibiyodwa nansi. Hayi yabo? Ibiyodwa. Siyibiza ngo-D. Kodwa manje sekukhona le kanye nale ngenxa yokuthi lo line lo su extendile. Kusho ukuthi uD wethu usuhlukene kangaki manje? Kabili. Khona uD1 no D2 engaphakathi nengaphandle. Siyavumelana. Kuthiwa ke an exterior lene ngaphandle le iyolingana nengaphakathi opposite iyolingana nale. Asikuboneke lokho kwenzeka ngoba bathi asikwenze. Thiwa thina asithola ukuthi u-angle D2 uyalingana no-angle B. Yilokho kuthiwa sikuthola. Kuyohlale njalo kunezinto esiyishoyo statements kanye nezizathu ezithi yini ndaba thina sisho kanjalo. Reasons. Ngicabanga ukuthi ke le theorem esiphuma kuyo ibachazelile abantu ukuthi uma sihlanganisa opposite angles in a cyclic quad they add to 180. Ezibhekele siqeda kusho ukuthi le ibhekele ya sathi le ibhekele. Lena ke sesiyiprovile vele. Sesiyashoka. Sithi uD1 le ebhekele ya masihlanganisa no B na kanjani sithola 180 degrees. Yile yanto esiyiprovile kulokho kwedlule as our answer ebekudingeka ukuthi sikwenze. Right? Sekuthiwa asibhaleke manje i-reason. Opposite angles of a cyclic quad. Angithi phela manje sesiyazi thina ukuthi noma yipi i-cyclic quad noma itshekile noma inkulu noma incane noma inje ababhekele nje kuyo 180 masibahlanganisa. So le masihlanganisa nale so thola 180 opposite angles of a cyclic quad. So lokho sikubiza ngo-equation 1. Asibuye size la. Uyabona ma une straight line une angle e180 kanti ma uyi divide kanje asemabili yile kanye nale. Kodwa futhi ma uwahlanganisa wona omabili still usathola bani 180. Cabanga ukuthi bayayibona abantu lento engichazayo futhi bayayizwa. Asiqhubekeke. Sesithini ke manje? Sesithi uD1 mase uhlanganisa no D2 nawo sithola 180 degrees. Yini isizathu? Angles on a straight line. Or masingabhalanga kanjalo siye sithi adjacent angles on a line.
right? Indlela ezimbili zokubhala lokho esikubiza ngo-equation 2 asibahlanganiseke labo equation 2 sibone ukuthi ikupho angithi uyabona la laba balingana 108 laba belingane 108 ngenye indlela yini lena engiyishoyo ngithi mina mawungifaka eskalini ngishaye 180 kg bese wena mawungena eskalini nawe ushaye 180 kg yini engakwenza ukuthi uthi mina nawe kasilingani ayikho sesiyabhala d1 plus b same as d1 plus d2 lama kephi sengiwafaka la phezulu njalo asho ama angles lo uyamkhansela lo mawumusa ngani noma umusa ngakusale uangle b olingana noangle d2 bese ubuka lo nale yanto kuthwena siyenze lapha phezulu ukuthi ayifani yini iyafana therefore sekuphelile angiyichazeke isummary yakho exterior isuke ingaphandle iangle le engaphandle kwequad right mangikhuluma ngequad ngikhuluma nge4 sided figure ama angles wonke angaphakathi kodwa mase ngithi sekukhona le engaphandle uyayibona nansi ingaphandle siyabona lokho so an exterior angle of a cyclic quad an exterior angle of a cyclic quad is equal to the interior opposite le ilingana ne interior opposite right sesikuprovile ke na kwenziwa kanje these are the reasons and the way of showing it angiyiboni ingane zami into ebukhuni mina ekwenzeni lezinto as long as you know and understand qonda kahle ama theorem akho ukuthi athini ngaphandle kokwaqonda kahle ke mawusubuka isithombe khumbula izinto eziningi okay i-circle le i-quad le i-quad inama side awu4 nama angle awu4 kodwa ngoba ingaphakathi ibizwa nge-cyclic quad aba opposite 180 aba opposite 180 engaphandle ilingana neyodwa engaphakathi but opposite ngathi siyabona la lo ube opposite kulo kodwa lo uadjacent kulo kodwa ke manje lo usegcina eselingana nalo waya ngoba lo mangimhlanganisa nalo ngithola 180 lo mangimhlanganisa nalo ngithola 1 kahle kahle lo nalo waya bayalingana ake ngenze kanje uma le ngizothi iu30 bese ngithi plus le plus d2 is equal to 180 bese ngiyalapha ngithi plus 30 and b is equals to 180 again athi yabona into engenza asuse lo ngisusa lo uyaphela lo ngisusa lo uyaphela ngisale no d2 minus b equals to 0 ngithathe lo ngimshonise ngale ngibe no d2 equals to b le yanto ebesikade siyiprovile ekuqaleni esefanayo nale ingakho ngithi lo ume u30 ngimhlanganisa nalo ngithola 180 lo ume u30 ngimhlanganisa nalo ngithola 180 kusho ukuthi wena nawe nobabili niyalingana so done. That is how we look at our Euclidean geometry in grade 12. Siyohlangana nake nama problems ephepheni lakho uyokhumbula ukuthi imapha ama theorem owenzile yiwo wonke la ngikhombise wona uzama ukwa attempt emaphepheni amadala
ohluleka khona usifonele, uthintane nathi ku WhatsApp or Facebook or whatever way of communication. Siyozama ukuphendula ngendlela esi-understanda ngayo nangendlela esicabanga ukuthi lento siyenze yalula futhi yamfishane ngendlela eyisimanga. Siyayibonga.